Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi lami. eHomecoming ngomhla ka-29 September. Uzethu benesifiso olumanele abashaya uvalo lwamangenhla bebona umankonyane aphuma ngomnyango. Kanti cha, uNtombi akabonanga lutho nje, ubezobika nje indaba kamfowabo kaSifiso ukuthi akasathandi ukuthi enze umsebenzi wesikole. Emva kwalapho-ke uthe methi nhla amehlo wabona uZethu wathi, "Oh, bengakuboni. Hawu dokotela, yazi ngizongena nje ngaphakathi ngizokwakhela into ephuzwayo." Ayi, uZethu-ke wahluleka ukuzibamba, washaya amahloni, wathi, "Hayi, mina bengize lana ukuzobuza umusa kuSifiso, ukuzobuza uSifiso ukuthi uphi umusa." Wabhimba u-girl engazi nanokuthi athini, ebona ukuthi heyi, cishe wabanjwa. Guys, akupheli-ke lapho. Emsebenzini-ke bebekakhuluma ngesithembu. Kwasho kona ukuthi le ndaba naye iyamhlaba-ke phela uZethu, ngoba phela naye uyazi ukuthi uSifiso umfuna esithenjini. Lo nesokuqala kushilo ukuthi isithembu into enhle, washo ukuthi usiko lwabo, washo ukuthi nje hhayi, indoda efuna isithembu ayifuni ukufihla lo muntu lo efuna ukumfaka esithenjini, ingakho nje isuke ifuna kube khona isithembu. Wathi lo neswesibili, cha, hhayi, indoda nje enenhliziyo evulekile le esuke ifuna nje ukuthi lokhu ishayile ngapha nangapha. Kahle kahle mese simfakile esithenjini, unkosikazi wokuqala izophinda futhi ithole wesithathu, kuze nowesi-4, kuze nowesi-5. Kubonakala nje ukuthi noZethu le ndaba le ayimhleli neze kahle, uyathinteka uNtombomo. Emva kwalapho wahluleka ukuzibamba-ke, washo naye ukuthi, "Eyi, uyazi impela nje nami nje ngibona engathi indoda nje efuna isithembu isuke ingazi ifunani, isuke nje unomhobholo, ifuna nje abantu besifazane beloke bexabana ngenxa yayo." Yeyi guys, uqede lapho unesi lo okhuluma ekuqala wayijika lento, wathi kodwa lo nkosikazi naye ulandela indoda eshadile mani, uyanyanyisa. Uyilandela indoda impela inomucu la, nonkosikazi wayo umazi. Yazi unkosikazi waziwa ngisho eHome Affairs, kodwa lokhu ubhizi ulandelana nalowo muntu. Ayi, wahlabeka futhi uZethu, ngoba phela nawe uyazi ukuthi eyi, lo muntu lo amlandela kangaka uganiwe bakithi, futhi uyamazi nanonkosikazi amganile. Yeyi we guys, kuthe umuntu igama lakhe aliphathwa, ngoba kuthe kusanjalo kwabe kufika umankwanyana khona kahle eklinikhi ephethe umntwana ezomgoma guys. Umane nje wathi, "Hawu sanibona," wathi, "Sisi ngize kuwena." Eyi, kwathi aligxuma uvalo lihlabe eyi isifuba uZethu, ezwa phela umankwanyana esethi qhamthushu, ethi ufuna usizo lwakhe. Hhayi-ke akabanga na-choice-ke u-girl, uhambile kwayoyigoma ingane, ngoba phela umsebenzi guys. Wayigoma ingane, emva kwalapho wathi, "Ayi, umqemane lo udla iparishi, kuyabonakala ukuthi udla iparishi, uyasinda, cishe impela waseqa isikalo." Emva kwalapho-ke umankwanyana-ke uthe seyiphethe ingane wathi, "Eyi sisi, yazi ubile nami, yazi wena ufana njengengxenye yalaphaya kokubheka manje." Ayi, uZethu lesi sibongo sakakubheka, heyi, wabona ukuthi ayingeke, siloke simlandela manje. Leli gama liqale laphuma ngoSifiso, manje seliphuma ngomankwanyana, vele kwenzakalani? Uqede wathi umankwanyana, bengicela ukukumema bandla kusasa uze uzodla isidlo sakusihlwa ekhaya. Ayi, uZethu wamane wayiqhathulula wathi, "Cha, mina nje nginohambo, kumele ngiye le kuMangcobo, ungimemile lapha e-tavern." Wathi, "Hawu, sungamane ukhansele sisi, ngeke, kumele wena ufike uze laphaya kokubheka uzodla isidlo sakusihlwa." Hayi bo, uZethu wamane wangingiza guys, wamane wavuma, kodwa kubonakala ukuthi akavumi kahle hle, uyavuma ngoba esenqena ukuphoxa nje umankwanyana. Guys, akupheli-ke lapho, hambile-ke ku-girl wayofonela umngani wakhe wale e-varsity owudokotela, wamtshela ukuthi, "Yeyi wesisi, nakho ngingenelwa amanzi endlini la, heyi, nakho ngifuna umuntu oshadile la, oyiphoyisa, oyinyanga, oyiyo yonke into engingakaze ngiyicabanga ukuthi ngeke ngizwane nayo." Washo-ke u-girl ukuthi, "Lalela wena Shobane, osezingeni lakho, dokotela to dokotela, khohlwa lo muntu lo wasemafamu oyiphoyisa pho. Ngampela usungaze uyishrinke ube mncane, ngoba nakho uzama ukufitha in kumndeni ongamele ngabe ufitha in kuwona. Hamba wena uye kushwabi wakho, uye kushobane wakho, ukhohlwe yilo Sifiso lo." uZethu wavuma, kodwa kubonakala ukuthi kodwa inhliziyo yakhe ayiphakelwa. Usafuna ngampela ukuthi athukuze ukuthi kuhlaleka kahle yini laphayana kuSifiso. Guys, akupheli-ke lapho. Ubhuti-ke lo kade ehlanya ngekhanda ekuthiwa uMusa, guys, uSifiso umlaphile, uphila saka. Ufikile-ke laphaya eklinikhi ezobonga kuZethu ukuthi umbekezelelile, umbonge nanokuthi-ke usezizwa engcono manje, uyabonga ukuthi umlwelile. Kuthe kusanjalo kwabe kuqhamuka uMatron, lo babembambe ngobhongwane lapha emqaleni, wacishe wafa impela, ebulawa uyena lo bhuti lo ngesikhathi esagula ngekhanda. Washo kahle kuMatron ukuthi, "Ungisize wemfana wami, uwadle amaphilisi wakho, uwadlisise, ngoba uma waphinda wenza lento oyenze kumina, ngizokufaka ejele mina, akusikhona ey'nhlanyeni la." Hhayi, wavuma-ke ubhuti lo.
uzethuke naye washo ukuthi uMetron uqinisile njalo, phuza amaphilisi akho khona uzoba ngcono ube umqemane. Wathi ubhuti lalela, mina ngiwaphuza amaphilisi, angikaze ngiwaphuze nakanye ngisho nalawa wanginikeza wona. Mina umuntu ongisizile la uSifiso, unginikeza isiwasho, wangihlolela, ngumqemane nje kungenxa yakhe. UZethu wacasuka futhi wathi cha, wena udinga ukuthi uhambe uye kwi-psychiatrist uyocwaningwa kahle uthole i-proper diagnosis. Hayi lento leyo ukuthi uthi uhloleliwe wanikezwa niyiwasho. Hayi musa nje ukuyenza lento oyenzayo njengamanje. Mina ngisebenze kanzima kabi ukuthi ngikutholele isikhala laphaya kudokotela wengqondo. Musu lokuthi ufuna ukudla lezi zinto zikaSifiso. Wathi ubhuti ngingcono nje kungenxa kaSifiso. uZethu kwabonakala ukuthi impela sengathi amazwi wakhe kufana njengokuthela amanzi emhlane uyitatamele ukuthi uncenga lo mfanyana ukuthi-ke athathe i-medication yasesibhedlela. Guys, ngapha-ke uNgaraji uzamile-ke ukusiza ubaba wakhe-ke kulo msebenzi wokukhanda iy'moto kodwa wahluleka. Washo nje yena ukuthi akusiyona i-passion yakhe, akayimisele neze ngokuthi asize ubaba wakhe ngokukhanda iy'moto. Kanti-ke ubaba wakhe bengathi yena ufuna leli bhizinisi alibambisise ngoba ngelinye ilanga liyoba yisinkwa sakhe sangonaphakade njengefa. Kodwa-ke sengathi ubhuti uncamele ukuya khona ethaveni ayobamba amabhodlela atshwala adayisela abantu kunokuthi-ke abambe iy'pane la. Guys, uthe befika laphaya ethaveni wamtshela uShwabi, washo ukuthi ngiyaxolisa ngokweba imali yakho. Wathi uShwabi ngeke wena ngithe ungaphinduzela. Wathi ngiyaxolisa, wakhala inyembezi njengengane encane uNgaraji. Waze wamdabukela-ke uShwabi washo ukuthi ngizokunikeza ithuba lokugcina. Kodwa naye guys uShwabi hhayi ngoba nakhe semzwela uNgaraji, ubonile isikhala sakhe guys ukuthi mengekho uNgaraji akuqhubeki lutho ebhizinisini. So wamnikeza-ke ithuba lesibili. Ngampela uNgaraji usebenzile-ke wafikisa amagruphu, kwacaca nje ukuthi usebuyile uNgaraji lapha ethaveni yakaShwabi. Kusanjalo-ke guys kwangena unkosikazi wakhe le uMaNgcobo-ke, naye wathuka ukuthi hayibo, uNgaraji usebuyile, kanti uzomthela nangejuice phela bengabonani lapha ekhoneni. Waba manzi te iskipa nevesti uNgaraji ukuthi esemanzi kethelwa ijuice, wakhumula ubhuti, wakhumula ivesti, waqimba ngenhla. Nangoku uMaNgcobo-ke manje usebona into engamele ngabe uyayibona ngoba phela yena unomkhwenyana wakhe okunguShwabi. Ugcine segijima-ke manje usiya laphayana-ke uNgaraji usiyathi ngingakusiza yini, usiyasho uNgaraji ukuthi uney'kweletu, ukweleta umashonisa. Usethi manje uMaNgcobo-ke yena kusezomkhokhelela ley'kweletu lezi ngoba nakho nje sebone u-6 packs ney'dlakela zika uNgaraji guys. Cabanga-ke uNgaraji-ke manje mase sephinda elandelana noMaNgcobo okunkosikazi kaShwabi. uShwabi esemnikeza ithuba lesibili ukuthi abuyele emsebenzini ukuthi kuyoba njani. Kade njalo nje vika imvubu esho ukumqeda ngemvubu uShwabi manje sizovika-ke isibhamu kwi-street ngoba phela usedlalele ey'tsheni ey'fayo manje masedlala lo unkosikazi wakhe. Guys, kusazoshuba aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eHomecoming ngomhla ka-29 September. uZethu benoSifiso limanile abashaya uvalo lwamangenhla bebona umaNkwanyana aphuma ngomnyango, kanti cha.